Ngibonga uNkulunkulu ngangiphe kona. Ngibonga uNkulunkulu ngangenzele kona. Ngoba abanye bayalifisa leli thuba. Siyanibingelela futhi siyanamukela emakhaya kumzweleni media. Uhlelo lesi silithanda kakhulu omabizwa sabele lapho sinithulela khona izindaba zethu zishisa. Niyangazi ke bangani. Ngithe ngisahamba babukeli ngazithela kunqobile okaMthembu owner Intungwa Hair Salon. Siswami kunjani? Ngiyaphila sisi unjani wena? Ngiyaphila siyakwamukela ohlelweni sacela ukubingelela ababukeli emakhaya. Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguNqobile wakwaMthembu. Ngiyabonga kakhulu ukuba sohlelweni. Usitshele kabanzi ngalo msebenzi wakho wenzayo, umsebenzi wobu hairdresser. Siyazi ukuthi uphinde ube umphathi weNtungwa Hair Salon. Ngiyabonga ithuba. Umsebenzi wami wokuba uhairdresser okokuqala udinga uthando. Udinga ukubekezela. Sisebenza ngesineke nothando nokubekezela. Esikwenzayo senza sure ukuthi umuntu uphuma ejabulile, umuntu uphuma engayisoli ngokuza la erumini yethu e109 eLakhani. Senza sure ukuthi umuntu uyahamba ebuye ahamba akhumbule emuva. Ngisho ngathiwa usangivicanga mina uzomfica omunye uzakwethu. Sibaningi kodwa senza into eyodwa. Mhlambe sisinqobile okusichazele kabanzi ukuthi eziphi ingqinamba enihlangabezana nawo ukuwona lo msebenzi wokwenza amakhanda. Ingqinamba esihlangabezana nazo ukuthi sisebenza ngabantu abangafani. Lokho cost ukuthi thina sihleze sehlisa imoya ngaso sonke isikhathi, samukele isimo umuntu asuke efika naso, nanokubalekile ukuthi sibahloniphe. Ngoba labantu yibona abasiphilisayo kahle kahle ibona abaphathi bethu. So masingalahla bona noma sibenza into ezokwenza ukuthi bengasabuyi, okusho ukuthi nathi asisazokuphila ngendlela esiphila ngayo. Impilo ayisezufana. So abaphathi bethu, amabhosi ethu bayikho konke empilweni. Siyabonga. Mhlambe sisinqobile ungathi izini okwazi ukuzenza ngayo wona lo mholo lo wokwenza amakhanda. Ngalo msebenzi ngiyakhona ukunakekela eminye imindeni exakekile, abanye uzakwethu abasuke bexakekile. So lo msebenzi lo ungawubukela phansi kodwa wona uyakhona ukusiphilisa. Namhlanje ngimile nje ngiyakhuluma lapha mngweni lo msebenzi. Ukuba kona ngama ngikho la ngiyaziqhenya ngalo msebenzi. Babukele emakhaya sisizwile istory sika sisinqobile. Ngiyacela ukuthi odinga ukuluka odinga ukwenza ikhanda udinga bamuhle akeze eLakhani Chambers room number 109 la etholakala khona usisinqobile ube muhle. Nawe futhi onesifiso sokuluka abantu, onesifiso sokuba ihairdresser, akusisekhona isikhathi sokuma manje uyiqalele into yakho. Mhlambe nawe ngelinye ilanga uyofana nawo usisinqobile osegcine eseba i-owner lamabhizinisi amabili wokwenza amakhanda. Engakusho nje kubabukeli ukuthi abeze eLakhani Chambers room 109 siyalishaya ikhanda ke thina la ngaphakathi. Uzophuma nje ujabulile ngeke uyisole. Okunye siyawenza nama-tattoo installation, everything ongayicabanga ngekhanda. Konke siyakwenza, ama-nails, everything ikhona la eLakhani. Siyabonga. Nizwile babukele emakhaya ungabesaya kwenye indawo manje nje uze la kwaMtungwa. Please subscribe on our YouTube channel, follow us on Facebook, also on TikTok and also on Instagram. It's Mzweleni Media. Peace.